Kwaba kuhle kuNkulunkulu ngelinye ilanga ukuthi nami angenze ngibe umntwanakhe. Ngiyakhumbula, bathandekayo, 1978 ngafika la eMalahleni, bengizofunda isikolo. Mina ke ngokuzalwa ngizalwa kaMahlangu, ngapha ngase ekusile musu, uyakubona kulawo maplaza ngapha. Ngikhulela lapho, ngiza la, ngiqhubeka ngesikolo. UNkulunkulu amuhle, bathandekayo. Ngafikela komunye umuzi kaMthweni lapho bekwaKhariam, ngathola omunye ubhuti, uMamndlovu, angazi ukuthi usamkhumbula na, ubhuti Josiah Mahlangu. Lo bhuti loyo wangithatha mina, ngiyi-product yaku cell group, bazalwane. Wangithatha ubhuti Josiah, wahamba nami ku cell group yabo, kwashunyayelwa, kwashunyayelwa, ngangena, ngaphuma, ngangena, ngaphuma. Ngelinye ilanga ngathi uma ngingena azange ngisaphuma nami, ivangeli langibamba, bathandekayo. Kusukela kuleso sikhathi langenza ngaba umntwana kaNkuluNkulu. Empilweni yami kuningi okwatshintsha. Hey bazalwane, ngiyabonga kakhulu. UBhuti Josiah waba nomthelelo omkhulu empilweni yami, waba nomthelelo omkhulu. Lelo langa sathi sibuya enkonzweni, uBhuti Josiah mangifika wangikhumula amaqiqi, ngoba mina bengazi ukuthi intombazane igcoka amacici, ugcoke nje uhlala ube muhle. Lelo langa uBhuti Josiah wafika wangikhumula amaqiqi. Ngathi, "Manje usewenzani?" Wathi, "Hayi, angithi wena sowusindisiwe, wena sowumntwana kaNkuluNkulu, thina lokho asikwenzi." Angazi ukuthi amaberet ngawathathaphi, ngoba esontweni lethu, bazalwane, besithwala leso sikhathi vele besifaka amaberet. Angazi or wangithengela na, angisakhumbuli, ngoba mina ekhaya kithi, bazalwane, babambeka sebenza iplaza, bekunganamali. Ngakhula, bazalwane. Kusukela kuleso sikhathi enhliziyweni yami ngazizwa ukuthi nangempela angisesenguye loya emengimaziyo, manje senginobudlelwano obungcono noNkulunkulu. Ene mina ekhaya ngiphuma efemelini, bazalwane, engamazi uNkulunkulu. Ifamily besaza amadlozi. Ekhaya kithi besikhonza nje, kukhonzwa amadlozi, kosa siye esibayeni, basithathe siye esibayeni, kuyokhulunywa lokho abakukhulumayo, bese basiphuzisa utshwala, siyabukhafula futhi. Bengazi leyo mpilo, kodwa ngathi mhla ngangithola uJesu, bazalwane, mhla nganginezelwa ngiba umntwana kaNkuluNkulu, manje sengiyazizwa ukuthi nangempela nami ngumntwana kaNkuluNkulu, ngiyindlalifa kanye noJesu, sengingokakhabo la kaJesu, bazalwane, ngokuphinda ukuzalwa. Azange angishiye uNkulunkulu, bazalwane, wahamba nami kusukela kuleso sikhathi. Ngathi uma ngibuyela ekhaya ngibatshela ukuthi mina sengithola uJesu, lokhu naloku angisakwenzi. Angithi besigcatshwa njalo ngokuphela kwenyanga konyaka, kosasiye siyobika or sibike emadlozini nedangazi, bese bayasigcaba kuzinyanga ezosigcaba ekhaya. Mina mangingasagcatshwa, abazali bami zange baphatheke kahle, bazalwane, next zange baphatheke kahle. Ngahamba noNkulunkulu impilo yami yonke, ngahamba naye, azange angishiye, azange angiyekelele. Sometimes, bazalwane, bekubanzima, sometimes ngizwe ukuthi sengiyaswela, ngiswela kakhulu, kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe wangisiza, wabamba isandla sami, wahamba nami, azange angishiye, bazalwane. Wahamba nami uNkulunkulu imihla yonke yokuhamba kwami, kule ebusheni bami bonke wayenami uJehova. Ngikhumbula ngelinye ilanga, angithi ngithi mina ekhaya kithi bekukhonzwa, besiye ezinyangeni masigula. Kwagula umamami, kwagula nosisi wami, bagula kakhulu, bazalwane, bagula baba senyangeni. Ngathi uma ngizwa ukuthi ekhaya umama nosisi wami basenyangeni, ngasuka lapho ngaba nesinye isibindi, nama ngazi kwenza njani. Yabona lapho ngabona isandla sikaNkulunkulu singenelela. Ngaya kumfundisi, ngafike ngamtshela futhi ukuthi ngizocela ukuthi ngiyobalanda, bese ngihlala kaSisipinki ke leso sikhathi. Ngabacela, bangivumela kaSisipinki ukuthi ngingabaletha. Hayi, ngahamba ngayobalanda. Ngafika ekhaya kubaba, ngamtshela, ngathi, "Baba, ngicela ukuthi uma banosisi ngiyobalanda enyangeni, ngibamikise esontweni lethu, kukhona abazalwana abakhulekayo, abafundisi bami bayakhulekelana, bazophila ngempela." Bazalwane, ubaba wakhupha imoto, bahamba bayolandwa emngeni. Azange angibuze next, wavumelana nami. Hey, ngabuya nabo, safika bakhulekelwa. Kwakunomunye ubaba, bathi ubaba ulikhele esontweni lethu. Hey, loya baba wayekhuleka, bazalwane, ayenesiphiwo esinye esikhulu kakhulu. Ngibone nje abafundisi balamalanga, leso siphiwo bayahamba bayosithwalela, bahambe baye eNigeria bayothwala. Kodwa esontweni lethu, bazalwane, kwakukhona omunye ubaba, bathi ubaba ulikhele. Lo baba loyo wayefika uma kuthanda, bekangasoloko akubhudabhuda. And ngikhumbula thina esontweni, angisho besiguqa noma balwa namadimoni, beguqwa phansi ngamadolo. Mara ngifuna ukukutshela ukuthi ubaba ulikhele bekathi makabeka isandla, ene bekangakhulumi, bekangasoloko arasa athini, wawuphila. Baphila, babebanjwe emadimoni, baphila. Umama banosisi wami baphila lwana. Ngikhumbula sasi singamantombazane siwu-3, sisindisiwe, abazali bethu bangakasindiswanga. Sathi siyokhuleka every Monday, besikhuleka ibandla lonke. Thina Tuesday singene, sithi sikhulekela abazali bethu. Basindiswa bokuqala, basindiswa nabesibili, basale bami. Ebanye babanjwa ukuthi bagule. Amandla kaNkuluNkulu angena kulela khaya, kwaguquka, bazalwane, isima zange sisafana kuze kube namanje. Mamu ulosesi, ngiyamangala ekhakithi ubaba mbekafana nobakho reh. Mara leso sikhathi ubaba wami wangithobela, ngabona ukuthi nangempela ngihambi ngedwa, ukhona uNkulunkulu engihamba naye. Azange abheke isimo sami, kodwa uNkulunkulu, bazalwane, wangenelela endabeni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ekhakithi bonke bagcine basindisiwe. Uma ubabami wafa, wafela enkosini. Wagula ubabami, wagula, abazalwane, kakhulu. Azange nje abalabale ngokuthi ufuna inyanga, azange athini, azange asihluphe. Ubaba bekangena aphuma esibhedlela, wagcina shonile. Wagula nomama memva kwakhe, wagula uma, wagula naye kakhulu. Mara ngifuna ukukutshela ukuthi uma naye azange asihluphe ngokuthi ufuna izinyanga. Wagula uma, athemba uNkulunkulu waze wandlula emhlabeni, ngoba ivangeli lokusindiswa nokuthethelelwa kwezono bese lingenile kulela khaya. Kuyambonga uNkulunkulu. Bathani, ngimi kule ndawo ngifuna ukukhuthaza. Enesontweni lethu nokunye besikhuleka, bekhulekwa, ene bebathemba umuntu omusha. Mina angazi, mamndlovu, or bebasebenza ngomuntu omusha kuleya nkonzo, angazi, ngoba makiwe emthandazweni besingena boma 7 days izikolo mazivaliwe, siyohlala, sihlale komunye umuzi, sihlale nje, sidishe, kube nemedi, sigedeleke lapha emethini. Manje izikolo mazivaliwe besiya lapho. Kwaya saba neplot zonke, wonke ama branch, ungumem ungumamndlovu ushona khona, or ubani ushona khona, siyothandaza. Kwakuthandazwa, bazalwane. Sasithatha 7 days fasting engena next, awuphuzi ngisho amanzi. Kungakho ngiyi-product lomthandazo, bazalwane. Ubaba uNdlovu uvanasho njalo, nami ngibuye emthandazweni. I-3 days wawuzibambela wena uwedwa ekhaya, i-3 days fasting ene ungaphuzi manzi, ungenzi lutho. Thina ukuthandaza kwakuyigugu lethu, ukuthandaza kwakuyigugu lethu, sasiphila ngako singabantu abasha. Kungakho namhlanje sisamile, sithi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ngoba umthandazo esawenza ebusheni yiwo osasinikeza amandla namhlanje. Mina uyangimangaza umuntu omusha vele ongathandazi, ngoba mina ngikhule ngomthandazo. Abantu abasha mabazotefa, uyabona musi, ngiyanicela abantwana bami, nisesenamandla. I-7 days mina ngayibamba, nawe ungayibamba. Nisesebasha, nisesenamandla, ningakhuleka nani njengoba nami bengikhuleka. Siyambonga uNkulunkulu. Bathandeka, ngimi kule ndawo, bazalwane, kumntana kaNkulunkulu, angizisoli. Ngisayihamba le ndlela, ibe nama upside down indlela yami, kodwa ngibonga uNkulunkulu ozangangishiwa, ngibamba ngesandla, wahamba nami. Manje sengiyisingile, ngihlala ngedwa lapha ehlalani kahle. Bazalwane, impilo yobuKristu akufuni ubamndlovu uvanathi ungazirevi, ayifuni ukuthi uzireve. Ungathemba amandla akho. Ungathembi lutho lwakho wena, iya unje nedi ufike uthembeke kuye, uthembeke, abantu bazobona ukuthi nangempela uNkulunkulu ukhona, simbonile kulo. UNkulunkulu asibusise, bathandekayo. Ngaphila, ngahlala lapha ngingedwa, ngaphila, and mina bengacabanga ukuthi abantu bayangibona, bengicabanga ukuthi siyafana nje sonke, kanti bona bayanginothisa. Abantwana babo bebathi mabakhuza bomamabo, bathi, "Mara mama, ake ufane nomama Matu, bheka lo mama uzihlalele lapha kakhe, akahamba ngena phuma." Bazalwane, singabantwana bakaNkuluNkulu vele, wakufanelanga ukuthi sizigaqe nasezindabeni zabantu. Phila impilo engcwele, phila impilo efunwa uNkulunkulu, ungazirevi, uhlale emthandazweni. uNkulunkulu uyayenzana, uNkulunkulu uyalungisesana, bazalwane, uyakwenza ukuthi abantu bakubone ukuthi mina mabangibone ekhaya kithi, mangavunyelwa ubabami ekhaya. Mina ngibuya kwelinye ikhaya, bazalwane, umuzi wamaNdebele wakamarehe. Mina ngikhuluma ngamaNdebele. Ubabami wayeyinkosana yakhona, ingoma yayiphumela ekhaya, bazalwane. Ngikhumbula abazalwane bayile bamikisa inkonzo, ubabami wathi, "Ngiyabavumela abantu abami bonke bangakuhamba basindiswe, mara mina ngeke ngikhone ni, ngoba mina bekhethu basangithumile, kunomsebenzi engiwenzayo wakwaNdebele." Hey bazalwane, kwaba kuhle. Ngelinye ilanga wazishiya naye lezo zinto lezo, wabuthatha lo bukhosana obupha umntana kamfowabo, ngoba yena akanayo indodana, wapha umntwana kamfowabo, washiya lapho naye walandela uJesu. Angabongwa ngani uNkulunkulu wethu? Bayajabula futhi nina niyajabula, thina siyanithandazela. Thina uma siwa ngamadolo sikhumbula abantu abasha bethu ukuthi amanye amakhono esawandlula bona bangaba basandlula kuwo, ngenxa yokuthi simazi uNkulunkulu ukuthi akashiyani. Hayi, yena uyahamba nomuntu, bazalwane, nginithembisa uNkulunkulu ophilayo, uyahamba nomuntu, ahambe nawe umusha, ahambe nawe noma sewukhulile, ahlale nawe akufudumeze. Bazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje emini, nginalawo mazwi phakathi kwenu, bathandeka. uNkulunkulu wokuthula asibusiseni sonke, amen. Ngenhla indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle yena uThixo. Amen. Ngibingelele ubaba, ngibingelele uma ngegama lenkosi. Ngibingelele ibandla lonke. Amen. Umela ngaphambili uNtombi wakaMahlangu. Bazalwane, siyenza i-iteration. Oh. Yeah, before sizokhuluma, abazalwane, ngithanda just uku-emphasize lokhu ukuthi i-declaration, it's statement osenzayo kodwa ube usikholwa, ube ne-faith, like njengokuthi, "By his stripes I was healed." Uyakholwa noma umzimba uzwa ubuhlungu, but uloku uyagcizelela ukuthi, "By his stripes I'm healed." So the more ukhuluma, uba ne-faith and ukhuluma, udeclare izwi likaNkulunkulu, and then kanjalo bese kuzokwenzeka. So sizodeclare lana 2 Timothy 1 verse 7. In the name of Jesus. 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 I refuse to hear, for God has given me a spirit not to fear. I refuse to fear, for God has given me a spirit not to fear, but of power, and love, and sound mind. I bind the spirit of fear in my life. I bind the spirit of fear in my life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I break every evil covenant. I break every evil covenant. Causing fear in my life. Causing fear in my life. In Jesus' name. In Jesus' name. Psalms 91 verse 5. I command every terror of night. I command every terror of night Inciting fear. To stop leave my environment. In Jesus' name. In Jesus' name. You spirit of fear. Lose your hold upon my life. And my family. In Jesus' name. In Jesus' name. Jeremiah 29 verse 11. My tomorrow is blessed by God, therefore. All spirit responsible for the fear of tomorrow, All spirits responsible for the fear of tomorrow, I bind you in Jesus' name. I bind you in Jesus' name. My destiny is attached to God. My destiny is attached to God. I declare I will not fail I declare I will not fail. in Jesus' name. In Jesus' In Jesus' name. Jesus' name. That is my declaration. Ngingayaphi uma ngisuka kuwe, Jesu, ndawo yami yokuphephela, ngeke ngisuke kuwe. Oh, ngingayaphi uma Liphathe kahle lelo gama. Haleluya. Ithi yonke indlela kanye naye iyaduduza njalo ezinhluphekweni zonke. Igama elihle elinamandla. Haleluya. Ene legama liyigugu. Haleluya. Awuliphathe kahle yonke imihla. O indlela yakho yonke uze wehlele ukufa. So legama makungenzeki ukuthi likulahlekele. Hamba nalo kuze uze ufike ekufeni. Haleluya. So now libese lithi abangcwele basendulo baliphatha lelo gama. Laba udondolo lwabo ezinhluphekeni zabo. Haleluya. Haleluya. So umhlabelo obuhleli kule viki enhlizweni yami. Haleluya. Nami nangithi ngiyalicula, ngiyalibhimba. Angikhona ukulicula, mara ngilicula nalaba aliculayo. Haleluya. Bengilifakile lokho, ngilicula nami, ngideclare ukuthi baliphatha lelo gama. Haleluya. Ngokukhethekile ke bangcwele, ngithanda ukubekela uMam Bishop no Bishop angekho egameni lenkosi yami Jesu Kristu. Ngibingela ibandla lonke, abomama namantombazana no Sunday school egameni lenkosi. Ngithanda ukuxolisela ubaba bonke namadodana, abazalwane bala ngaphandle ne, hayi ukuthi balovile. Kuyasetshenzwa ngapha because istructure kuyofakwa islab kusasa, so kunezinto ekumele bazilungise, so basemsebenzini la ngaphandle. Haleluya. So siyambonga uNkulunkulu ngezinto asenzela zona kule bandla. Haleluya. Haleluya. Bazalwane, mawuthi uya sometimes nawuthi uya prepare izwi bese uNkulunkulu akudirecte kwenye indaba. Haleluya. Enhlizweni yami namhlanje bengifuna ukukhuluma ngoMateyu 24, ngezimpawu zokubuya kwakhe, ukuthi kumele sibone ini, but uNkulunkulu wathi no, ungaqali lapho, qala kule chapter ebefore. Haleluya. Uchapter 23, uchapter 23 ukhuluma, abazalwane, ngabaprofeti bamanga, abaprofeti bezikhathi zokugcina, and ngithena ngifunda ngayibona irelevant ezikhathini esiphila kizo manje, ngendlela izwi likaNkulunkulu selisitshintshwe ngalo, ngendlela abantu abakhuluma ngakhona kungasuka uNkulunkulu bathumile, but bakhuluma izinto abayicabangayo ukudukisa abantwana bakaNkulunkulu nokudukisa izwe. Haleluya. So ezabantwana bakaNkulunkulu ufuna sazi ukuthi uJesu uyabuya. Haleluya. Sikhumbule ukuthi uJesu uyabuya, and ekubuyeni kwakhe ziningi izinto uSathana azozenza ukuthi asisuse la sime khona. Haleluya. UNkulunkulu ukudeclareile ezwini lakhe ukuthi kuyovela izinto, kuyovela abantu abathi banguNkulunkulu, abantu bese balandela yena. So kuyofika ama distractions amaningi azoyenza ukuthi abantu bangasakhona ukubheka uNkulunkulu, babheke lawo baprofeti. Haleluya. So namhlanje sizofunda kakhulu, ngikhulume kancane. Amen. Ene ukufunda kwethu ngifuna sifunde sonke amanye ama chapter. Haleluya. Mamotha, ngicela ungifundele Matthew 23 from 1 to 12. Haleluya. Amen. Amen. Ngifundela ngale ndlela, ithi isihloko sakhona, uJesu ukhala ngababhali nabaFarisi nangokungaphenduki. Amen. Nangokungaphenduki kweJerusalem. Number 1, fundeka ngale ndlela. Khona uJesu wakhuluma esixukwini nakubafundi bakhe. Wathi ababhali nabaprofeti, ababhali nabaFarisi bahleli esihlalweni sikaMose. Ngakho ke konke abanitshela khona kwenzeni, nigcine. Kodwa ningenzi njengemsebenzi yabo, ngokuba bayakhuluma bangenzi. Babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu, kepha bona abavumi ukuyifukula ngomuno wabo. Kepha imisebenzi yonke yabo bayenza ukuba babonwe ngabantu, amafilateriyu abo bawenza abo abe banzi, bawenze abe makhulu amachopho. Bathanda izindawo ezingenhla ekudleni nasezihlalweni eziphambili emasinagogeni, nokubingelelwa ezigcawini, nokubizwa ngabantu ngokuthi Rabi. Kepha nina maningabizwa ngokuthi Rabi, ngokuba munye umfundisi wenu, nina nonke ningabazalwane. Ningabizi muntu emhlabeni ngokuthi uyihlo. Ngokuba munye uYihlo osezulwini. Futhi ningabizwa ngokuthi abaholi, ngokuba munye umholi wenu, uKristu. Amen. Kodwa omkhulu kini akabe isikhonzi senu. Kepha yilowo naloyo oziphakamisayo uza kuthotshiswa, naloyo ozithobayo uza kuphakanyiswa. Uthe ngigcine ku-12, angisho? Ku-12, yes. Yes, amen. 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 So bazalwane, le scripture lesi uthi uMatthew 23 wonke kahle kahle undla uyasidlalela ukuthi na ufuna ukufunda ukuze uunderstand uMatthew 24, you must start here, because lana uJesu uexpose abafundisi abakhuluma izinto ezingekho right. That is why ukhuluma ngama scholars, Bible scholars and abafarisi. Hallelujah. So ufuna ukuveza the spiritual corruption ebebanayo mabachubeka. So uJesu la, I think that this was the meeting yokugcina ebekanayo la ashumayela khona abantu before ayobethelwa esiphambanweni. Hallelujah. So now uthi uverse 2, uverse 2 uthi, noma uverse 3 uthi, "So you must be careful to do everything they tell you." Amen. Because bame emthethweni kaMose, ngithi bafundisa umthetho kakhulu. So uJesu uthi balaleleni ukuthi bathini, nikwenze lokho abakushoyo, but ningahambi njengabo. Amen. Because bakhuluma izwi leqiniso, but bahamba mabatha. Amen. So now we need to be careful. Funa uNkulunkulu asisize ukuthi masilalela izwi sikwazi ukuhlukanisa. Amen. Ngoba baningi abafundisi abakhuluma izwi so powerfully, but ebumnyameni benza izinto zobumnyama. So now Jesus is warning us ukuthi ezabantwana bakaNkulunkulu, let us be careful ukuthi singazitholi sibanjwe amandla obumnyama noma sizithole sesilandela udumo lwabo. Hallelujah. And then uverse 4 no 5 ukhuluma ngezingubo bebazigcoka, because now abafarisi nalama Bible scholars beba focusa more on the outside appearance. Amen. Bafocusa more ekutheni bagcokeni. So uma ufunda uverse 5 uzokutshela ukuthi bebagqoka izingubo, kulezo zingubo bekunamathiselwa amabhokisi. On those boxes kubhalwe umthetho, amavesi akhuluma ngomthetho, ne? And then bese emphethweni wezingubo zabo also. In fact, bekuyinto eyenziwa amaJuda kudala. So now abafarisi labo uJesu akhuluma ngabo, bona bebenza lama box wabo abe makhulu ukuthi abonakale, nakhona abhalwe umthetho. Hallelujah. So now I just want to clarify, kunale gama mama uMotha angakhonanga ukulifunda, nami ngithe ngifunda zange ngikhona ukulipronounce, elikhuluma ngama tassels and nani, yeah, lelo gama lelo, ma tassels and something else, angazi ukuthi ngizothi yini. So now those boxes bezibhalwe umthetho kaMose. So now bona they focused more ekutheni abantu kumele bawugcine umthetho, bebaletha ingcindezelo ebantwini. Amen. Balikhuluma izwi likaNkulunkulu, bawukhuluma umthetho, but bawuletha lo mthetho loyo phezu kwabantu, enebona ubahlula ukugcina lo mthetho. Amen. So now also this scripture, it talks to leaders ukuthi they must not put iburden phezu kwabantu, umthwalo abazohluleka bona ukuthi bawuphile. Amen. Sifuna sikhulume izwi likaNkulunkulu ngeenkathi zonke. Hallelujah. And then uverse 7, uverse 6 and 7 ukhuluma ngokuthi bathanda ukuba bakhulu. They love kuba position aphezulu, like bathanda ukuthi na abantu ababona baba honorishe. Amen. Nabavela bona abantu bazise bona. Amen. So now iBhayibheli malikhuluma ngokuthi umuntu makangabi noyihlo emhlabeni, alikhulumi ngokuthi ngabazali bethu abasizele, ngobaba ukuzele noma ngobaba wakho, the spiritual father. iBhayibheli lalikhuluma ngokuthi because bona labantu nabazibeka ama position aphezulu, bafuna thina of ibandla ukuthi libize bona ezubaba, likhohlwe ubaba osezulwini. So ugcina udumisa lo muntu lo instead of. Ukuthi udumise uNkulunkulu. That is why kunabafundisi ababizwa baba, because of abantu sebabona bona amkhulu. Hallelujah. Then they forget ukuthi babuyele kuNkulunkulu, bayofuna uNkulunkulu. Amen. So as ibandla, let us be careful of those things. Funa sazi ukuthi ubaba wethu uNkulunkulu. Hallelujah. Baba wethu uNkulunkulu. Akunawo umunye umuntu oyothatha indawo kaNkulunkulu emhlabeni. Yes, we need to respect our parents. We need to honor our parents. Hallelujah. Your physical parents, your spiritual parents, honor them. Hallelujah. But akumelanga sibakhonze, sikhothame kubo ungidlula uNkulunkulu. Amen. Because babekwe uNkulunkulu emhlabeni ukuthi bakhona ukusikhulisa. Hallelujah. Then iBhayibheli lithi ofuna ukuba mkhulu makabe ngomncinyane. If ulangazelela those position, cala ufuze uJesu, uyogeza inyawo zabafundi. Amen. Iya kulabantu abadelelekile, uyobaseva, and uNkulunkulu ubona lokho kuwubukhulu because uyehlile wayalenzasi. Hallelujah, hallelujah. Now ufunda uverse from verse 13 up until 36. Lana sibona uNkulunkulu akhuluma. Uma ufunda lama verses, uthola labo "Maye kuwe, maye, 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 maye," ne? So these woes are singathi angaka awu 7 engicela ukuthi sifunde ngawo. Ngicela ukuthi si display from verse 13, si display nge NIV, sifunde u13 kuphela for now, sonke siyibandla. Verse 13, media team. Yes, verse 13. "Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites." Ngicela sifunde sonke, bazalwane. "Teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you shut the door of the kingdom of heaven in people's faces. You yourself do not enter, nor will you let those enter who are trying to." Hallelujah. Bazalwane, la into engifuna ukuyiveza la ukuthi abaFarisi bayenza kube yi-tradition ukuthi abantu bakhonze bona kakhulu, ne abantu bangakhona ukufinyelela ekwazini uNkulunkulu, abantu bagcile emthethweni. Hallelujah. And then benza i-salvation ibe about umthetho, insindiso ibe about umthetho, not ubudlelwane bomuntu noNkulunkulu. Hallelujah. So we need to be aware of those teachings as replace umusa kaNkulunkulu. Amen. So iBhayibheli lalithi ngokwenza kwabo njalo bavalela abantu umbuso kaNkulunkulu. Amen. Abantu bagcine bangawazi umbuso kaNkulunkulu, bumnandi bokumkhonza uNkulunkulu, because of abaFarisi noma lama Bible scholars. Hallelujah. So now mangifunda ngithe as Christians, iBhayibheli lisithumile ukuthi we must go out, ne solanda abantu. Mawungabi umuntu oyoblock abantu ukuthi bazi uNkulunkulu because of izenzo zakho. Amen. Abantu bayamfuna uNkulunkulu, abantu balilambele izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. And abanye abantu uNkulunkulu uyo ubathintile ukuthi kumele balalele wena. Hallelujah. Of bakubheke the way ukhuluma ngakhona, but mase uhamba mabatha, you are blocking umbuso wezulu in their faces. Hallelujah, amen. So let us make sure, bazalwane, ukuthi inkolo le abaFarisi bayenza ayingenzi ukuthi abantu sibavalele ngaphandle, sifune ukuthi kube yithi kuphela esiyobona uNkulunkulu. uNkulunkulu usibizele la and usithumile also ukuthi we must go out. Hallelujah. Sishumayele ivangeli. Hallelujah. From isishumayela even kimndeni yethu. Awukwazi ukuthi uphile impilo yokukholwa in the church, mawufika ekhaya ungumunye umuntu ohlukile. You are blocking the kingdom for your family. Amen. Then sifunde futhi uverse 15 sonke. Amen. Cela simdisplay uverse 15. "Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You travel over land and sea to win a single convert. And when you have succeeded, you make them twice as much a child of hell as you are." Amen. Uyahamba uyoshumayela ivangeli, uzu travel just for ukushumayela ivangeli. Because lento awuyenzeli udumo lukaNkuluNkulu, uyenzela wena. Naso umtholile umuntu ophendukayo. Lo muntu loya uyamchintsha ukuthi abe more than wena. Like akufuze double. Amen. Kulokwenza kwakho kubi. Kulokuthi wena you are only looking at the outside appearance. Inhliziyo ayihlanzekanga. Hallelujah. Ufundisa umuntu, umthwalisa umthetho kakhulu ukuthi aqindezele abanye kakhulu. Amen. So we need to be careful, bazalwane, ukuthi abafundi lama labaFarisi beba passionate ngokukhuluma izwi kaNkuluNkulu. Amen. But umlayezo bawukhuluma bowu wrong, because umlayezo bawukhuluma bo insista ukuthi landelana umthetho kunokuthi balandele umusa kaNkuluNkulu. Hallelujah. Ene bebangabafundisa abantu ukuthi baphenduke ezonweni zabo, bekwagcile gcile njengomthetho kakhulu. Amen. So now ukuba nomdlandla iqiniso lingekho kuyingozi. Amen. Ube nomdlandla wokuyoshumayela, ube nomdlandla wokwenza into zakaNkuluNkulu, but unganaqiniso kuyingozi. Amen. Ngoba uzoba nomdlandla wokoshumayela kanti impilo oyiphilayo akusile uNkulunkulu ayifunayo. Amen. Kuyingozi kakhulu, bazalwane. Sizofunda uverse 16 to 22. Ngicela simdisplay. Woe to you, blind guides! You say, 'If anyone swears by the temple, it means nothing. But anyone who swears by the gold of the temple is bound by the oath.' You blind fools, which is greater, the gold of the temple that makes the gold sacred? 18. You also say, 'If anyone swears by the altar, it means nothing. But anyone who swears by the gift on the altar is bound by that oath.' You blind man, which is greater, the gift or the altar that makes the gift sacred? Therefore, anyone who swears the altar swears by it and by everything on it. And anyone who swears by the temple swears by it and by the one who dwells in it. And anyone who swears by heaven swears by God's throne and by the one who sits on it." Amen. Labazalwane kuhlukaniswa abaFarisi ukuthi bebabheka ukuthi nawuletha umnikelo wakho ealtari kuba nesipho. Bona they were focusing on the gifts, not the altar. Ealtari la ufike uyokubeka khona imithandazo yakho, ila ufike khona ukukhuluma noNkulunkulu, but bona their focus was based ekutheni ngitholani, only the gift. Hallelujah. So now sifunda ukuthi lana ithempeli lika uNkulunkulu mayakhuluma ngethempeli, this was the building ebakhonzela kiyo kumathempeli la uNkulunkulu bekahlala khona. So bona bebangafuni presence kaNkulunkulu, but bebakhuluma ngobuhle bethempeli, ngoba ithempeli lakhona belakhiwa ngamatshe a very precious. So bakhuluma ngobuhle bethempeli but bangakhulumi ngobukhona bukaNkulunkulu obuhlala ethempelini. Amen. Kufana nathi, iBhayibheli lithi imizimba yethu iyithempeli kaNkulunkulu. Njengoba iyithempeli kaNkulunkulu, uNkulunkulu uhlala phakathi kwethu. Amen. And uNkulunkulu akahlali endaweni engcolile. That is why today impilo ephilwa namhlanje, abantu bathi ubungcwele babona ukuthi ugcoke njani. Nabadeclare ukuthi ungcwele, uphila impilo engcwele, babheka your outside appearance, kanti indaba iqala ngaphakathi. Unjani ngaphakathi? If ngaphakathi uright, ilingaphandle kulula ukulutshintsha, ngoba the person ohlala phakathi kwakho uyozokudirecta, uyozokutshela ukuthi siphathe kanjani, uyozokutshela ukuthi namhlanje gqoka ini. Amen. Hallelujah. So now siya ku verse 23 to 24. Amen. This is talking about the misplaced priorities, bazalwane. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites. Ngicela sibone bazalwane kuko konke ukukhuluma ngama hypocrites. Ama hypocrites abantu abaphila a double life, double standards, ne? So now every time nakakhuluma ngalezi calekiso lezi, uthi you hypocrites. Amen. You give a tenth of your spices, mint, dill, and cumin, but you have neglected the more important matters of the law justice, mercy, and faithfulness. You should have practiced the latter without neglecting the former. You blind guides, you strain out a gnat but swallow a camel. Lana ukhuluma ngabaFarisi ukuthi bakhuluma nge-tithe. They focus more ku-tithe, ne? Bakhohlwe ukuthi kumele baphile impilo yothando, yokuba compassionate, yokulunga. Amen. Bona bafuna ukulanda i-tithe kuphela. Okunye nokunye abanandaba nakho. Hallelujah. Yes, i-tithe kumele sikhiphe ezabantwana bakaNkulunkulu. But now you must focus ekutheni mawutithe, are you faithful na? Because tithe must go with faithfulness. Are you a faithful person? Are you righteous na? Hallelujah. UNkulunkulu desires i-obedience with compassion. Hallelujah. Amen. Akafuni sikwenze kube i-ritual ukutithe, but funa ukuthi na utithe uunderstand ukuthi when I give this, uNkulunkulu uzowenzani, and you give faithfully. So, amen. Hallelujah. Namhlanje ngiyanifundisa bazalwane. Siyafunda, sifunda izwi because now asikwazi ukuthi silahleke siyolahla abantu ngaphandle esibabona kuma podcast, ne? Kube izwi siliphethe uNkulunkulu sinikile. Amen. Hallelujah. Then let's read 25 to 26. This one talks about the outward cleanliness and the inward corruption. Amen. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You clean the outside of the cup and dish, but inside they are full of greed and self indulgence. Blind Pharisees, first clean the inside of the cup and dish, and then the outside also will be clean. Bazalwane, awukwazi ukuklina ilingaphandle kwakho. Likhuluma ngekomishi neplate. Na uyodla, awukwazi ukugeza ikomishi ngaphandle, phakathi kungcolile, and then ucabanga ukuthi uyoserve abantu ngaloko kungcola. Kwawena angeke uphuze ngekomishi elingcole phakathi. Ulikline ngaphandle, mehluko mune wenzayo ngoba uyazingcolisa ukuclean. So now these Pharisees, uJesu makakhuluma lokhu, ukhuluma nabaFarisi ebabheka ilingaphandle kuphela. Kuthi kumele lihlanzeke. But phakathi there was corruption. Phakathi khona ukungcola okuyisinengiso kuNkulunkulu. Amen. So now bona babheka ubuholiness as into yangaphandle. That's why baze bakuqalile ukuthi iskate sakho kufanele sifike ezinyaweni, umboze ikhanda, umboze in. Lokho kose kuqale ngaphakathi, indaba iqala phakathi. Indaba bayiqale phakathi, uNkulunkulu ahlanze wena qala ngaphakathi lakho. Amen. Awukwazi ukubola ngaphakathi ucabanga ukuthi ukubola kwakho ngeke kubonakale ngaphandle. Amen. Noma ungageza kanjani kangakanani iphunga lizozwakala ukuthi ubolile. Amen. So now uma ufunda uPsalm 51 uthi uPsalm 51, "Create in me a clean heart, O God." Hallelujah. So it means uNkulunkulu, he's looking at the heart, a clean heart ezomkhonza. Hallelujah. Ungamkhonza uNkulunkulu ungcola, ungamkhonza uNkulunkulu awuxolela abantu unomona, unayo yonke lento embi. Mara wena ubheke ngaphandle lakho ukuthi as long as clean ngiwa kaNkulunkulu. Hallelujah. So Jesus was warning them ukuthi they must prepare themselves for the coming of Christ. Hallelujah. Then we're going to read verse 28, 27 and 28. 27 and 28. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You like whitewashed homes, which looks beautiful on the inside, on the outside, but on the inside are full of the bones of the dead and everything unclean. 28. In the same way, on the outside you appear to people as righteous, but on the inside you are full of hypocrisy and wickedness. Amen. Ithi sifana namathuna amahle ngaphandle. Beka tombstone enhle, but ngaphakathi kugcwele amathambo. Amen. Ngaphakathi kugcwele amathambo. Hallelujah. Akunakuphila. Ngaphandle kubonakala ngathi kunokuphila, kanti ngaphakathi kwalethuna kugcwele amathambo. Hallelujah. So it lana kahle kahle ukuthi kusho ukuthi banenkolo eveza ubuhle but ebolayo, kunokubola phakathi kwaleyo nkolo leyo. Uyazipholisha for Sunday, but ubolile in your private space. Amen. Uphila impilo engamthokozisa uNkulunkulu, uphila impilo ye corruption in a private space. Hallelujah. So a clean image without a clean heart is deception. Uyazikhohlisa kahle, ungumkhohlisi. Hallelujah. Ubukhona bakaNkulunkulu bu-attractwa i-purity nobungcwele, hayi i-performance. Isikhathi esiningi abantu bayaperforma, baperforma even ku-worship, baperforma bathandaza, but uNkulunkulu akajabuli because ngaphakathi bangcolile. Amen. So asingabi abantu abanjalo. Hallelujah. Let us prepare ourselves for the coming of Christ. Amen. Ezulwini akuyi umuntu obukeka kwangathi uyakholwa, obukeka kwangathi ungcwele. uNkulunkulu is looking for the heart, a clean heart, a pure heart, a holy heart. Amen. And uma umuhle ngaphakathi, believe me, bazalwane, the Spirit of God will tell you. The Spirit of God will tell you how to conduct yourself. Amen. But le mizamo esiyenzayo thina yokuthi sifuna ukuba kwangathi siso, sizokhohlwa, ngoba mase usekhoneni usokhohlwa ukuthi konje uthi bowuzilungisile. So ubuwena bakho buyavela, ukungcola kwakho kuyavela. Hallelujah. And you become exposed. Amen. 29 to 36. 29 to 36. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You build tombs for the prophets and decorate the graves of the righteous. And you say, 'If we had lived in the days of our ancestors, we would not have taken part with them in shedding the blood of the prophets.' So you testify against yourself that you are the descendants of those who murdered the prophet. Go ahead then and complete what your ancestors started. You snakes, you brood of vipers, how will you escape being condemned to hell? Therefore, I'm sending you prophets and sages and teachers. Some of them you will kill and crucify. Others you will flog in your synagogues and pursue from town to town. So upon you Asifundi sonke ne? Asifundi sonke ne? And so upon you will come all the righteous blood that has been shed on earth, from the blood of righteousness, Abel, to the blood of Zechariah, son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Truly I tell you, all this will come on this generation. Hallelujah. Lana abaFarisi ebebabulala abantwana bakaNkuluNkulu. Hallelujah. They were killing people. Amen. Ngicela ubuyele ku verse 29. So now bebathi bahamba baye emathuneni, bayowaklina, bawenza bemahle, bawadecorate amathuna, ne? Ya ku 30. And then they say, if we had lived in the days of our ancestors, we would not have taken part with them in shedding the blood. So now they are blaming our ancestors wabo ukuthi they were shedding the blood. Amen. Qhubeka. Okay, it's fine. So now this part esifundile ichaza ukuthi they honored more abaprofeti abafile. Amen. But babulala laba abaphilayo. So into bebayenza, beba honorisha abantu abangasekho emhlabeni. Babadumise, bababeke endaweni eziphakeme. But laba abaphilayo, abaprofeti, bebabadelela. Hallelujah. So ngokwenza njalo inhliziyo zabo bezirejecta uNkulunkulu. Amen. Ngokuthi bangafuni laba prophet ababekiwe manje, abaphilayo, abakhuluma iqiniso, it means they were rejecting uNkulunkulu. Amen. Bazalwane, we need to repent. Hallelujah. We need to repent, and ukurepenta kusho ukuthi kosuphenduke entweni obowuyenza engalungile. Amen. Umoya obowunawo opposer the prophet of God. Qala manje uphenduke and listen to those prophets. Hallelujah. We need to understand ukuthi kunama prophet bamanga, kunama prophet abakhuluma iqiniso. UNkulunkulu ababekile phakathi kwethu. Hallelujah. And then manje mawufunda uverse 37 to 39, Jesus is crying la. Hallelujah. uJesu uyakhala kule this part. Ngishilo ukuthi it's the last sermon yakhe uJesu before ayobethelwa. Hallelujah. So now lana uveza isikhalo sakhe. Amen. Ukhalela izinhliziyo zabantu ezilikhuni. Hallelujah. And ufuna ukuba protecta nokuba restore. Hallelujah. Njengesikhukhukazi masifukamela amachwane, ufuna ukwenza njalo. So ngicela sifunde verse 37 to 39. Jerusalem, Jerusalem, you who killed the prophets and stoned those who sent you. How often I have longed to gather your children together, as a hen gathers chicks under. Before you move on, can we go back to 37? uJesu la ukhuluma la, Jerusalem, Jerusalem, nina enabulala abaprofeti nabakhanda ngamatshe, ne? And uthi bengikulangazelele kangakanani ukuthi ngathi ngaprotect abantwana benu. Ngibafukamele njengesikhukhukazi fukamela amachwane. Hallelujah. But now ngibe ngilangazelela, but you didn't give me that chance because you were not willing ukuthi ngikwenze lokho. Hallelujah. So now this verse ingikhumbuza ukuthi uNkulunkulu makakhuluma, asibe nenhliziyo efunayo ukuthi sisizwe. Hallelujah. Because la uNkulunkulu kahle kahle ufuna ukubahlenga, but bona they were not willing ukuthi bahlengwe. Amen. 38. Look, your house is left to you desolate. So it means indlu yakho manje seyishiwe. God has abandoned your house. Kushiyile manje uNkulunkulu because you are not willing ukuthi akwenzele lokho afuna ukukwenzela kona. Amen. Ufuna ukuhlala njalo emthethweni, ufuna ukuhlala njalo la kugceka khona abantu, uNkulunkulu akafuna ukulethela insindiso yakhe, you are not willing to take it. Amen. So now ngokwenza kwakho njalo, uNkulunkulu has abandoned you. Amen. 39. For I tell you, you will not see again until you say, 'Blessed is he who comes in the name of the Lord.' Amen. Uthi uJesu. Ngilaleleni, angeke nisaphinde ningibone until nivuma nithi ubusisiwe, hallelujah, who comes in the name of the Lord. Amen, hallelujah. So sifundani kulombhalo? Okay, so into esifundayo on this last part of the Bible, la uJesu akhala khona athi, "Oh Jerusalem, Jerusalem," ukuthi ubuhlungu bakaNkulunkulu obukhulu akusiwukuba rebellious, ne, but it's rejection. Amen. Ukuthi umreject uNkulunkulu akufuna yinto emlimaza kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuba rebellious, siyazi ukuthi sometimes uyona phambi kwaNkulunkulu ngenxa yokuthi mhlambe bowubuthakathaka of ngenxa yokuthi bowu ignorant, ne, u rebellious manjalo. But i rejection isho ukuthi sowumazi yena, sowuzwile ngaye nangamandla wakhe, but you decide ukungamthathi, decide ukumyekela, ungazifuni izindlela zakhe. Amen. That is rejection. Hallelujah. So that is why uJesu akhala athi, "Jerusalem, Jerusalem, you who killed the prophets." It means ngokwenza kwakho njalo, you are killing the prophets. Amen. Mawufunda uGenesis 6, ne, God usikhomba ubuhlungu bakaNkulunkulu about i-rejection. Uthi, "The Lord was grieved that he had made man on the earth, and his heart was filled with pain," because umuntu besekaphambukile. Amen. Adam noEva, uNkulunkulu sekabatshelile ukuthi philani ngalendlela, bona they decided ukwenza kwabo. uNkulunkulu walimala. Hallelujah. UHosea 11 verse 8 uthi, "God cries out, 'How can I give you up, Ephraim? My heart is torn within me and my compassion overflows.'" Then uJohn 1 verse 11 uthi, "He came to his own, but his own did not receive him." Weza kwabakhe, kodwa abakhe abamamukelanga. Hallelujah. So uNkulunkulu akafuni kuphela ukuthi umlalele, but ufuna inhliziyo yakho. Hallelujah. Mlalele, but inhliziyo yakho mayinamathelane naye. Hallelujah. Ukuba rebellious kuyawuphula umthetho, ne, but ukurejecta uNkulunkulu kuphula inhliziyo yakhe. Angicabanga ukuthi sifuna singabazalwane abafuna ukuphula inhliziyo kaNkulunkulu. Amen. Ngenxa yokuthi siyamrejecta la sitshela khona ukuthi senze kahle. Another thing esifundayo ku the last part ukuthi the Lord longs for intimacy with his people, but love cannot force obedience. uNkulunkulu ufuna ubudlelwane obu intimate nabantu bakhe, nabantwana bakhe. Hallelujah. But uthando lwakhe aluzukukuforce ukuthi umlalele. Thando lwakhe, uyakuthanda, but God will not force himself ukuthi wena umlalele. It's your decision. Hallelujah. We need to decide ukuthi uNkulunkulu siyamlalela or asimlaleli. Hallelujah. James 4 verse 8 uthi, "Draw near to God and he will draw near to you." This shows i partnership obanayo noNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna sibe close naye, singaperformi masiza kuye, ngoba wazi everything ngathi. Ungathi na uya kuNkulunkulu performe njengoba ujwayele ukuperforma phambi kwabantu. Maya kuNkulunkulu, iya ngenhliziyo, ngoba maya kuNkulunkulu ngcono. uNkulunkulu wazi everything about you, ayikho into ongayifihla phakathi phambi kwakhe. And uthando lwakhe usipha lona freely. Hallelujah. And ufuna thina ukuthi sibe silangazelele ukumlandela. Hallelujah. And then the last point before ngivala about the last part of the scripture ithi, their rejection of the Messiah will lead to judgment. Hallelujah. Ukureject uKristu, ukureject uNkulunkulu kuzokulidela ekutheni uyenzani? Uyojajwa. And i-judgment leyo ayike ibe mnandi, bazalwane. Hallelujah. Because now uJesu makabuya landa bakhe, wena kusho vele sowusele. Amen. Angeke akuthathe. Amen. Yo, bazalwane. Ubukhona bakaNkuluNkulu mabuhlale njalo phakathi kwethu bungasishiyi. Ubukhona bakaNkuluNkulu, we are the indwelling place yakhe. As much as amkhulu kangaka uNkulunkulu, but ukwazi ukuhlala phakathi komuntu. Hallelujah. Uhlala ngaphakathi kwethu. Amen. And bese makangaphakathi kwethu uba ithemba lethu. Hallelujah. Ezimpini zonke nasezimeni zonke makangaphakathi kwethu, yena uyozokwazi ukusilapha, uyozokwazi ukusenzela konke esikufunayo. Amen. So now as abantwana baNkulunkulu, let us not reject i-correction evela kuNkulunkulu. Let us not reject izwi lakhe. Hallelujah. Let us respond positively to everything alishoyo kithi. Amen. Baba, egameni likaJesu, izwi lakho, Moya oNgcwele, liphilile. Izwi lakho, Nkosi, linguqobo lwakho. Ngalo, Jehova namandla wonke, siyakhuleka ukuthi, Nkosi, sebenza phakathi kwethu, Moya oNgcwele. Senze enkulu kwamona amandla wonke ukuthi sihlale njalo ebukhoneni bakho, sifune wena, Nkosi. Nkulu kwamona amandla wonke, imiqondo yethu ipheleliswe kuwe, inhliziyo zethu, Jehova namandla, zinamathelane nawe kakhulu, Nkulu kwamona amandla, ukuze singakhohliswa kule ikhathi esiphila kizo. Nkulu kwamona amandla, I pray, Heavenly Father, namhlanje for lona lo, Nkulu kwamona amandla, olalela izwi lakho namhlanje, ukuthi, Heavenly Father, finyelele ekujuleni kwenhliziyo yakhe, Nkulu kwamona amandla wonke, uhlanze konke ukungcola, Nkulu kwamona amandla, konke okungalungile, Nkulu kwami, phakathi kwethu, ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha, in the name of Jesus. Hallelujah. Bazalwane, ngiyabonga, but angifuni udlula kalula kule thuba. If kukhona othi, "Nkosi, ngiyakudinga. Nkosi, ngifuna ukuhamba nawe. Ngibonile bengihamba ngokwazi kwami noma ngamaqhinga wami, ngiperforma as if ngimntwana wakho, but ngingasi wakho." This is the time, bazalwane, to come forth and then see, we will pray for you. Hallelujah. Sahlabelela. Ngisho sengahlukana ngithanda kangaka njalo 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 Sothandana. Sothandana naye. Nalana khona le. Ngiso Khona le, khona le, Hallelujah. Bazalwane, ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi sifunde the book of mawufika ekhaya, the book of Jeremiah chapter 23, the whole chapter. Hallelujah. May God bless you as you read the word. Hallelujah. Oh,